Sanibona, ngiyanibingelela nonke. Igama uDumi Costard. Angifuni sibe serious kakhulu, bafethu, ngifuna sixoxeni, singabi serious kakhulu. Imidlalo le esoyidlalela, singabi serious, akuliwa. Balekile ukuthi si maintain peace at all times. So we all know, I think we all know ukuthi kwenzakaleni, or I will brief you guys just to put you, it's in only English, Nkosi yami. Yeah, but to put you ke kodwa ke. Okay, so firstly, I think I want to address, to say this. Ngiyathanda kakhulu uku to send a word of an apology and I feel for these people, our sponsors as well as SABC, who was broadcasting izolo. I feel that lento eyenzekile izolo, they did not deserve to go through leyanto leyana, because they've invested kuleyanto in the tournament. They've spent their monies to make sure ukuthi things go accordingly for us. Secondly, I want to apologize to abantu baseTsakane and all the people that came. I think khona umama oze kumina wathi uphuma eLesotho. She only came for leya tournament ngoba ethi uzobuka. Ukuthi ke gcina kwenzeka ngale ndlela ekwenzeke ngayo, akukho right. So ngiyafuna uku-acknowledge futhi ngixolise kulabo bantu ukuthi mhlambe kugcine sebe affecteka ngezinto ezenzeka ngaphakathi. Okay, let's get into the issues. Let's get into indaba ke, bafethu, so that sonke si understand ukuthi kwenzakaleni la. Okay, so mina, bafethu, anginawo uWhatsApp. I do not have WhatsApp. Angiwuthandi WhatsApp, but because of le tournament le and the preparations were demanding ukuthi as a captain, ngu-captain we-gospel, ngabekwa ibona abafowethu kwi-gospel, kwathiwa angibe u-captain. As u-captain we-gospel, I had a responsibility to represent abafowethu even on WhatsApp. So ngahamba ngajoin WhatsApp. Ku-WhatsApp kuyakhulunywa ke, that is where everything is communicated. Kubalwa ama-rules, ukuthi ama-rules kwenzakalani, yini engavumelekile, mangaka ama-player avumelekile, mangaka ama-player angavumelekile. So throughout the last 2 weeks we were communicating ku-WhatsApp with regards to ama-interviews that we had on radio stations, ama bookings, ama flights for me to go to Joburg ngiye ku SABC 1. I paid for myself to support the initiative eyenziwa abafowethu. Ngayikhokhela mina ama flights wami, and namanje that money hasn't been refunded to me, and it's not an issue. I'm not making it an issue, but it was for me to support the initiative. I had no issues because nami ngiyalithanda ibhola, ngumdlali webhola, and I wanted to be part of this as well. So bafowethu, ku WhatsApp izinto besiyikhuluma, ama interviews, ischedule sama interviews bayasendela on WhatsApp. Ubaba uSipho Sithole was communicating with us all those things. Then when it comes to ke i-tournament itself, akuyona eyami i-tournament. I-tournament eka, I think kwabe kuyi-idea kaKhuzani ikakhulukazi, because even namanje he's the one apparently who poured out imali to make sure ukuthi the tournament goes on. Kwakuyi-idea yaKhuzani nethimba lakhe. Ibona labo bantu ekuyibona ababeka ama-rules, ibona. I was not involved kuma-rules. Mina, I came to represent i-team ye-gospel from last year. Okay, asiqaleni ke kule issue ya last year before siqhubeke. Kwi-issue last year sahamba ezi-gospel, sahamba sayodlala, sacela abantu, ama-artist amaningi, because le nto kufuneka ama-faces aziwayo. So you would want to have abo Benjamin Dube, abo Mamhlengi Wemhlaba, every face ye-gospel that is known by people, iyona efunakalayo laphaya. So last year sahamba sayodlala. Masifika, or before that, sacela ama-artists, sazama communicate nama-artist, sathi, "Bafethu, we're going to play, siyacela ukuthi nisijoyine. We have a WhatsApp group, sizovumelana, we will train sonke and then bese siyakhetha abantu okuyibona abazohamba bayodlala." Savumelana nathi, besino WhatsApp wethu as a gospel group, as ama-artist e-gospel. Saqala sajima, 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 bafika abafowethu abanye base-Eastern Cape, bajima bodwa, abaseGoli bajima bodwa, abasempumalanga bajima bodwa, and then sahamba sodlala last year. But now kunabafowethu mina bengade vele sengibazi ukuthi balidlala ibhola, abafana, ngacela abafana babathandwa, bacula i-acapella, ngacela abafana be-NUZ abacula i-acapella, sahamba nabo sayodlala i-tournament, ngoba babe nelento esiyidingayo for us to be able to compete at a high level. You understand? Siyo-compete, we're going to play tournament, so safaka abafowethu, savumelana, bayacula. Umthetho wawuthi as long as umuntu ecula ekhona some kwi-album, ungakwazi ukumkhomba uthi nangu sibanibani kwi-cover ethile ye-album, uvumelekile lo muntu ukuthi angahamba ayodlala. Savumelana, sathatha ama-player, sahamba siyodlala last year. Last year there was no player. Ngibazwile uBig Zulu bethi, "Hey, hey, na last year naletha abadlali kwangomele badlala." Ayikho lonto. OBig Zulu, they don't follow umculo wegospel ngoba bawubukela phansi. They don't listen to amanye ama genres. I doubt ukuthi you would ever know ukuthi yini NUZ acapella. So it's no surprise ukuthi uBig Zulu doesn't know abadlali bami begospel, because akayilandeli igospel. So mabethi igospel ya cheater, that is not true. Ukhuzane is my witness. Ngathumela wonke abadlali, ngafaka ithombe, ngaze ngayifaka la ku Facebook. Bathi bona, "Hayi Dumo, uyachaza." Ngabe ngithi mina ngichazi, ngithe ama rules athi fakani abadlali abavumelekile abacula igospel ongabathola kwi-album. That is what I did. I followed ama rules last year. Namanje nginganiprovela, nginifakele same players ba last year are the same players abadlale this time around, those same players. But manje bona babelindele ukuthi thina sofika namakhehla, na into yabacasula, babelindele ukuthi sofika namakhehla, sizokhompisa ngamakhehla. Unfortunately, that was not the case. Kwasho ukuthi kunabantu abakwazi ukudlala ibhola abacula igospel, saya nabo. So sawina ke last year. Ba-complain, ba-complain on the side, bathi sibarobhile, but it was not a big issue. Sayi-iron out, yaphela. This year again we salanda the same players besidlala ngabo last year, sabe sesiya-adda. Ngifuna ukucacisa lokho ngoba ngifuna kube ngazuthi mhlambe mina ngiyixoki. Ngifuna ukucacisa yonke into, bafethu. Sithathe abadlali esibaziyo, sahamba nabo, sayodlala nabo after sizwile ukuthi kune team thizeni elande ama professional players. But because ama rules athi labo bantu bethu kumele kube ukuthi bayacula, sabafaka abafowethu, baba amagidangoma. Igidangoma yilo muntu odansa emva kwethu, ukuthi masidansa igidangoma ngokwelanguage yakomaskandi. Sabalanda abafethu, bafika badansa kwingoma zethu. I think bebeba u2 3 esibalandile, but into esiyenzile, senze sure ukuthi asibafaki on the starting lineup. Bona bebefuna nduna, bebethusile, befuna sifake Uma Mhlengiwe bebefuna sifake uMam Rebecca, ufuna sifake oSipho Makhabane. Angeke sitshelwe ibona ukuthi kumele sifake ba, as long as it's comply nama rules. Okay, so this year sahamba nabadlali and bese sizwile ukuthi igqom lipikile, bese sizwile ngoba ucoach wabo ubaba ka kaSithabiso o ebengidlala naye mina kwi-Durban Pioneers ku-Vodacom. So bangitshela bathi igqom elipikile. Sathi ke nathi, because last year abasilalelanga, igqom lalipike abadlali abawu-6 last year. Sathi ke this year sizothatha nathi abadlali, sizohamba nabo noma singabafakanga ku-line up, sizohamba nabo sicuphe ngabo in case bafaka labadlali babo, nathi siyabafaka. Okay, so on WhatsApp ke this year sesiyavumelana. Okay bafethu, athina ama-rules, bawathumela ama-rules, bawafunda ama-rules, basifundela wona. Sathi okay, so umthetho uthi kuvumeleke ukuthi kudlale i-player e-professional noma ex-professional player eyodwa, one. The rest kumele kube ukuthi abantu abaculayo. Igqom alulandelanga lowo mthetho. Igqom beku DJ Tira, ku uGold Max lo we welamajita la acula konje, ithini igroup yabo? Ey, ngiyayikhohlwa manje, but uGold Max bafethu, niyamazi uGold Max. Bekuyibona bobabili, bobabili kuphela abantu abaculayo, bona kuphela abantu abaziwayo abaculayo. And okhuzane, they kept on saying umthetho uthi kumele kudlale abantu abaziwayo, kusho umthetho, but kwigqom bekudlala uTira no-Gold Max kuphela. I-gospel, we had uJumbo, we had uThina, we had uDumi Mkokstad, we had uLungelo, we had uPuleng March owumuntu wesifazane obekumele adlale. And then i-left back bekunoNathi, uNathi ucula ne-NUZ Voices, kuno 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 kunoDlamini ngaka right, ucula ne-NUZ, uyacula. E-backline bekhona uRasta, igidangoma likaLungelo, kube sekuba khona uThami, uyacula, une-album, une-single ekhona kuma-iTunes. That was our lineup. We followed the rules. The only professional player, ex-professional player besinayo is the goalkeeper ebesivimbe ngayo epalini, wayidlala ku-Vodacom, uyena umuntu obekade ex-professional player laphaya. We followed ama-rules. So o Big Zulu mabethi gospel irobhile, bafuna nje ukuthi bafethu kube khona into kuzoba ngazuthi nathi khona into wrong esiyenzile. UBig Zulu ke akamlaleli omunye umuntu. Mina besengimbonile, bengingasamnaki nokumnaki uBig Zulu. I think uyabona lento yokuba owner yenkabi, Inkabi Records, ubasho nje ukuthi yonke into oyishoyo kumele kuhanjwe ngayo. Unfortunately ke laphaya sonke we are captains and we represent our teams and kumele si protect ama teams wethu. Okay, singidlule. So bafowethu, ama rules abekwa, kwashiwo ukuthi urule number 1 2 3 3 1 4 4 4 awenzeki. One of the first rules uthi every team must have a female player, female player. Number 2, that female player must not play anything less than 10 minutes. Umuntu wesifazane must not play anything less than 10 minutes. So izolo uTira uthi yena bazamile ukufaka umuntu wesifazane, thina sangamnqaba. Yes, uqinisile, sinqabile ukuthi bamfake because bamfake sekusele 4 minutes kwi-game. That is why we refused. Sathi angeke nikwazi ukumfaka, sekuyi-waste. We will file a complaint anyway, whether siyawina noma siyaluza, we'll file a complaint because you are not following ama-rules, ama-rules. And igama lakhe belingekho lapha team. Number 2, bekune team sheet. Anginandaba noma uBig Zulu ungibukela, anginandaba. Number 2, igama le lentombazane belingekho kwi team sheet. I rule ithi umuntu wesifazane kumele abhalwe phansi, kube ukuthi in fact all ama players azodlala kumele abhalwe phansi. uBig umalume didn't have umuntu wesifazane kwi-team sheet yabo, so we cannot, ngiyabafowethu, si sidlala amanye amadoda, nathi samadoda, we cannot sivume lonto. And then lastly, after ke kade sekuqalile ke sekubangwa lapha, number 1, uBig Zulu bene issue noMaskandi. UBig Zulu ufake umuntu obengekho kwi-team sheet kwi-team yakhe, and uKhuzane wafile complaint ukuthi nifake umuntu ongamele adlale. Bavumelana bobabili, uBig Zulu wahamba yokukhuluma noKhuzane, bavumelana bobabili ukuthi okungcono bazothatha i-fine, hayi ukuthi ba-disqualify, bakhishwe, okungcono bazothatha i-fine. It was their agreement bodwa eceleni. Igqom ya-decide ukuthi izofaka abadlali ufika izolo, uThami, uSimi, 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 I think, yeah, uSimi, kube unkonzo, kube i-striker sabo ekwakumele esasidlala for i-national team under 20 yala eSouth Africa. Lo muntu, labo bantu bengamele badlale, bekumele kudlale oyedwa wabo, but kudlala abantu abawu-5. Five people played. Ama players, professional players, abantu abadlala ibhola, five. Kube sekuba ulomjitho odlala e-center, umnandi kakhulu ke lo mjitho, udlala ibhola ke lo out lo, bathe yena ngazi ukuthi uya-producer or something. And then the other guys, laba abanye akuna proof. Oh, no goalkeeper, no goalkeeper wegqom naye he's a professional player. I had a conversation naye, washo naye wavuma ukuthi uyi-professional player. Ngamtshela futhi ngathi ngiyakwazi, uyi-professional player wena, you shouldn't be playing. But bafethu, because besifuna ukuthi kudlalwe, kube mnandi, ngicele mina i-meeting no DJ Vu. Angazi noma uyi-DJ noma uyini lo mchitha. Cela i-meeting naye, ngathi mfowethu, ngoba niza nama-player, angithandi ukuthi kube ngazuthi mhlampe kuyaliwa. Akuliwa la, sizodlala. Ngicela ukuthi sihlangane before i-game, sivumelane sinawo ukuthi nizofaka ama-player amangaki kulama player awakho awu-11 enizweni enize nawo. Sahlangana noVu, sathi siyakhuluma, uVu wathi yena ngeke azatshelwe yithina ukuthi akenzeni kwi-meeting ebesizozama ukuthi silungise lawo ma-issues. Mase beyangena egroundini, six players, six or seven players ebebedlala were not supposed to be playing. We didn't make that an issue, saqhubeka sadlala. So ngokwe-games, we scored first, bacover, mind you, players and bese kuba uTira no Gold Max. Saqhubeka sadlala kunjalo because besingafuni ukukhoza idrama. Ngishilo bafethu, ngathi noma ngathiwa uBig Zulu ungibukele la, anginendaba. Noma ngathiwa ungibukele, anginendaba. Okay, so lastly kwaba i-issue yentombazana. Uma sesiqeda igame, ocoach bami bayangibiza, bathi, "Wedume, igqoma limfakanga umuntu wesifazane egroundini, so we need to file a complaint, siyihambise." Okay, savumelana no coach, mina ngahamba ngayo committee ye cup, ngafika ngathi, "Bafowethu, igqoma ilandelanga imithetho, simple. Ngokomthetho ye-competition, igqom is supposed to be disqualified." Yathi i-committee, yaphuma i-ruling. They went and baba ne-meeting no coach, kwaphuma i-ruling ethi igqom is disqualified. Nayi-ke into engifuna ni-understand, bafowethu. I-committee le-cup likhiphe i-ruling ethi igqom has been disqualified. I-gospel is supposed to play i-final noma ne-hip hop, and the only reason we're playing against hip hop is because uBig Zulu noKhuzane babe ne-agreement yabo bobabili ukuthi even though uBig Zulu ebreakile ama-rules, uKhuzane noMaskandi, they are okay with ukuthi uMaskandi, i-hip hop iqhubeke ihambe iyodlala i-final. Thina as i-gospel uTira bathe nabo bacela ukuthi sibafine. Ngathi mina, cho, asifune fine, asifune kufaka fine muntu thina. We want to go and play final. That is the issue ke manje. Ingakho ke manje sekuthiwa mina nginenkani. Hey, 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 nginenkani. No, hayi kabi bafethu, asili namuntu, angili namuntu mina, ngilandela umthetho. Umthetho utheni? Uma kuwukuthi you don't follow rules, you will lose the game by 2 goals to 0, and then which means ukuthi i-Gospel would go and play final. Simple. I stuck to the rules. So abantu ke manje, into engayithandi la, abantu abathi hayi nani, last year narobha. Asirobhanga last year. Uma futhi kuwukuthi nithi angikhiphe i-team eyadlala last year, ngizoyikhipha, ngiyiposte la, niyibone yonke, ngifake iy'thombe zama-album bonke, nibabone nasegroupini ku-WhatsApp. I did the same thing. Ngingakwenza namanje lokho. Uma nithi nje go qo, ngiphakathi. So leya last year nje akuyona nje i-reason ukuthi oBig Zulu bangacasha ngayo. Umbhedo loyo. Oh, ba umbhedo, ayikho nje leyo nto. Last year sadlala i-team ekumele idlale. Bona babefuna sifake amakhehla, sifakanga amakhehla, safaka iy'ntwana ezikwaziyo ukudlala ibhola, zabaxaka kuphela. So this year iqomo labona ukuthi hayi, ngeke, sifuna ukuphaya back, laqasha abadlali lazorobha, which was not an issue. The issue is the fact that umuntu wesifazane ebekumele adlale akadlalanga. Simple. Ayikho-ke into esingayenza kabafethu, akadlalanga umuntu wesifazane. Ama-rules athi bekumele adlale and bekumele i-Gospel kube yiyona iya kwi-final. So-ke I think, yeah, the one thing engithanda ukuyisho nje again is to apologize to ama sponsors and to apologize to abantu baseTsakane who came, SABC 1 as well. Andile Ncube, he was really stressed. I could see ukuthi was stressed by the whole thing because it was supposed to be have been on TV, and it takes a lot for SABC 1 to go and cover into efana naleyo. I think in that aspect, I would fully find it in my heart to apologize to everyone who was involved and everyone who was affected by that. But as per abafowethu ekuyibona ababhala ama-rules bangawafollowi, ayi, khohlwani bafethu, angeke ngiyivume loo nto. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi ningisherele le video nakulaba abanye abangayibonanga, bayibone, bazi ukuthi umthetho wethu, we wanted to follow ama rules and we followed ama rules to the T, so we cannot be blamed for anything eyenzekile izolo. Ayikabi, asilwi namuntu, sabazalwane futhi, and we maintain that ukuthi sabazalwane, and we are standing together as a team, i-team ye-Gospel. We are standing together and saying ukuthi we were supposed to play final and osibanibani babona ukuthi ke bona kumele kwenzeke izinto ngendlela yabo, even though kuwukuthi they didn't follow ama rules. uNkulunkulu anibusise bafethu, niphile. Have an amazing day. Ngiyanithanda nonke. Izobonana maduze. Bless up.